sengathi nje sibadala and thina sabantu abajwayele ukwenza izinto ezirayo futhi siyacela noma ngabe kuthiwa yini yenzakele kuwe phakathi kwakho nalengane ingane le yebo kukhona yakusho kuningi yakusho ku wrong and asikhumbule iphakamisela umoya lengane ngesikhathi ikholidelika kuwe ekubeni kwakuyiyona yayikusukelile yakufonela yabo. So mina into engishoyo cha bafowethu nonke eninginikeza ama advice ngiyabonga futhi hayi ngoba mhlambe nginekhanda eqinile noma ingoba mhlambe ngazi kakhulu noma ingoba ngifuna ukuncenga njengoba kusho abanye bethi ngifuna ukuncenga ngizenza mkhulu angazi nangelilodi ilanga mina ngathi akekho engineer ohlula mina ngomsebenzi so zibe njalo nokunye nje ukuthi mina sekukhulunywe kakhulu ngami thuthana wenza ukuthi angikhumbula nelilodi ilanga mina kuthiwa ngiyakhuluma ngiyaphendulela kuzo zonke lezi zinto engikhunyela zona akaze kwenzeka nangelilodi ilanga ngiyiphendulela kodwa ekugcineni uThuthani umbulali iyo yonke le mhlazane kuthiwa mina ngizoduhlula akekho umuntu akakhuluma yabo akekho umuntu akakhuluma ngoba kuthiwa ngizofaka isibhamu ekhaya mhlazane ekuthiwa ethi uMdumazi yayiphaka impi yazi ukuthi la uhlangana khona uhlangana nesitha sakho akekho wakhuluma mefika la uMdumazi usezothi yena mina ngikhiphe lesibhamu ayithela sihlangana khona ngazi ukuthi ngihlangana nesitha sami akekho wakhuluma le nto ukwathuleka namhlanje kuthiwani ingane uThuthani uxhaphaza ingane lungileka ngixhaphaze le ngane kodwa ayiveze ubufakazi ukuthi ngixhaphazile yabo ayiveze ke sazama ukuthi silungise lento bengifisa ukuthi lento sisheshe siqede silungise iphele ngendlela nami bengiyibona ubungozi bayo ngoba ekugcineni ngempela mina kuzokwenzeka uthola ukuthi ngiba nenkinga noma ingasathinti lo muntu enginenkinga naye kodwa njengamanje mina umuntu enginenkinga naye uyedwa uMdumazi kuphela akekho umuntu enginenkinga naye umuntu akangithembisa ukungibulala uyedwa uMdumazi kuphela umuntu angithembisa ukungidubula and ke lokho angifuni ukuthi mhlambe mangathiwa ngehlelwa inkinga njengamanje akekho umuntu ngekuthiwa kusuka kokobheka umuntu oseThekwini kuthiwa uThuthani umuntu akamlimazile mhlawumbe umuntu oseThekwini mina umuntu enginenkinga naye uyedwa akangakufihla ngalokho ukuthi la sohlangana khona angikwazi ukuthi ngihlangana nesitha sami ngesikhathi bezama ukuthi sikhulume lento ngivumile mina basibize meetingini ngaye meetingini ngadela umsebenzi ngakhansela umsebenzi wami ngoba ngangifuna ukukhombisa ukuthi mina anginankinga ngempela nalento Jema sofike emeetingini sakhuluma konke esikhulumayo ngakubeka kwacaca futhi ukuthi yazi mina nginankinga uMdumazi ungithukile ngomeni yakhe anginandaba nalokho okungidina kakhulu akakwenzile ukuthi enkingeni yami naye bese zofaka umuntu ongangene lapho ofana nomuntu engibambisene naye ngokuthanda uzofaka yena ngakubeka kwacaca lokho emeetingini ukuthi anginankinga nokungithuka kwakhe okay makufanele sidlule lapho uthini yena uthi no iwakuza uyaxolisa konke akakwenza mina akakusho kimi okay ngiyalemukela uxolo lakho wasethi kodwa nginenkinga mawuxolisa ukodwa uyazi okay wathi kodwa nginenkinga wathiwa inkinga yani manje wathi ngiyadideka methu Ndlovu ngiyamthuka kwi-CD yakhe ngize ngifaka nanomndeni wakhe hayi yabona ke lapho ngabona kushuthi yabona lo muntu ngoba ethi uzokuthi asilungise lento siqede awukwazi ukulungisa inkulumo enjengamanga egcineni uzoqamba amanga uthi awukwazi uzongithuka why uma ukuthi kuzofanele ngempela sikhuluma amaqiniso sixolelane ngoba angeke luze libe bikho uxolo ngaphandle ukuthi sikhuluma amaqiniso ngizomxolela kanjani umuntu engenza isilima sengiphambi kwakhe ngimdala mina ngizele nginengane okufanele ngempela zithi baba kimi kusasa noma yini so isikhathi sakhe singiphelele sacela ningixolele ngiqhubekele nomsebenzi wami mayefuna ukuyosebenza la osebenza khona akahambe yosebenza makuthi khona afuna ukuzenza ngicela azenze akhohle uThuthani ubhekele umsebenzi wakhe njengamanje akawuqashelwa uyani kuyaphela lapho bese ngifuna ukubuza kumfowamhlongo ngoba sase sihamba nje sisuka eThekwini size eGoli sihamba nayo lo muntu osifazane uthi kazi mhlawumbe ngaloso sikhathi lo muntu osifazane umuntu ayethandana noThuthani noma ayethandana nomfowamhlongoni ngesikhathi sethe sisuka nje la seThekwini size sibuya uthi mhlambe mangake ngichazeleke lapho ngoba inkinga enkulu engibona ngathi khona ilapho ngoba ngazi ukuthi khona la ofihlela khona abantu iqiniso ngiyathanda ukuthi leyo mpendulo leyo njengoba yona umuntu ojwayele ukushutha nje ukuthi akushuthe mfo uchazela abantu ukuthi lo muntu lo okhuluma ngaye oseze wasifikisa la sifika khona
wazana kanjani naye? Mawungasho lokho nje ku right mfethu uqedile ngiyabonga.